IMamelodi Sundowns icabanga ukudayisa omunye wabadlali bayo baseNingizimu Melika umdlali wasesiswini waseBolivar u-Elvin Savendra ngaphambi kwewindo yokudayiselana ngabadlali ngoJanuwari. USavendra ube nenkinga yokuthola isikhathi sokudlala esijwayelekile kusukela ejoyina iqembu ngo-2022 ngenxa yokulimala kanye namathuba amancane. Ngemuva kokubuya ekubulekisweni kuClub Bolivia ekuqaleni kwesizini, udlale kancane kakhulu ngaphansi komqeqeshi wakudala uManqoba Mngqithi futhi akakadlali inhlobo ngaphansi komqeqeshi omusha uMiguel Cardoso. USavendra akafakwanga esikwatini kule imidlalo emithathu edlule futhi usadlala imizuzu engu-195 kuphela kule sizini, okuqubule imibuzo ngekusasa lakhe eklabini. Imithombo yaleli qembu ithi basezingxoxweni zokuqeda inkontileka kaSavendra ngokuvumelana ukuze izinhlangothi zombili ziqhubekele phambili. Uma bevumelana ngemibandela, uSavendra kulindeleke ukuthi ahambe ngoJanuwari 2025. uCardoso unezinketho eziningi emaphakathi nenkundla. Kukhona abadlali abafana noMarcelo Alande, Tebogo Mokoena, Bathuse Obasi, Siphelele Mkhulisi noNeo Mayema. Umqeqeshi ukhetha umdlalo oyedwa odlala esiswini okuyindima engadlalwa uMokoena noma u-Obasi. iSundowns izodlala neRaja Casablanca ngomgqibelo emdlalweni kaGroup B weCAF Champions League. Kanti ompetha baseNingizimu Afrika badinga iwin ukuze bahlale ethubeni lokungena esigabeni somkhumula jezi.